encwadini yezaga, Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Bese siyofunda ke kwabaseRoma kwi-New Testament. KwabaseRoma 5 1 to 5. Kulo neTestament elisha incwadi yokuqala kaPetro sahluko 1 verse 3 kuya ku9. Ilawo mavesi esofunda wona ke namhlanje. Ake nisifundeleke zosifundela kahle ngesizulu. Roma 5 1 to 5. And in 1 Peter 1 3 to 9. Makabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu, owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu, ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo. Sibe nefa elingapheliyo, nelingenasisihla, nelingenabuniyo, eniligcinelwe izolimo. Nina elilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa ukuba nibe nokusindiswa okulungiselwe ukwambulwa ngesikhathi sokugcina. Elithokoza ngakho nokuba manje ngesikhashana uma kudingeka. Nidabukiswa ngezilingo eziyizinhlobonhlobo, ukuze ukuvivinywa ngokukholwa kwenu kunegolide elibhubhayo, noma livivinywa ngomlilo, ufunyalwe ube ngokubotshwa, nokutuseka ekwambulelweni kukaJesu Kristu.
enimthanda ningambonani, enithi ningamboni manje khona nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo nentusekayo. Namukele isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yomphefumulo. Amen. Sithandaze Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho. Sicela ngalo ukuthi sihole ukuthi sazi ukusebenza kwakho ezimpilweni zethu. Abangekaqali ukusetshenzwa uwe, babona ubuhle obukhona kuwe, ngoba uNkulunkulu omangalisayo, wenza esingakwazi ukwenza. Usenza futhi singafani nobesikade siyikho uma sisetshenzwa uwe. Siyakucela-ke Baba, namanje izwi lakho sisalizwa, silalele, silivume ukuthi luwenze umsebenzi ohlose ukuwenza ngalo kuthina. Siyakucela-ke Baba, sikwethemba ngegama lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Ayike isihloko sethu sekusona leso sihloko sokuthi isona sihloko esikhulu leso ukuthi maniguqulwe, be transformed. Kodwa-ke namuhla sikhuluma la ngokuthula nentokozo enganqamukile, pervade in peace and joy. Ukuthula nentokozo okuqhubekayo okunganqamuki. Sikhuluma ngalokho kakhulukazi namhlanje. Kule nyanga-ke ngisho ukuthi sikhuluma ngaso lesihloko sokuthi niguqulwe ngokuba lokhu sikuthathe kule yancwadi esafunda kuyona kuqala nesonto edlule kwabaseRoma 12 verse 1 and 2, kakhulukazi verse 2, lapho niguqulwe ingqondo yenu. Lithi niguqulwe ngoba yenziwe ibe entsha ingqondo yenu, by the renewal of your mind. Niguqulwe ngokuba yenziwe ibe entsha ingqondo yenu. Lisho njalo lelo verse. Sasho ukuthi lo guqulwa awuziguquli wena. You cannot transform yourself. Uyaguqulwa. Uguqulwa ubani? uNkulunkulu lokuguqulayo. I-command kodwa le ukuthi guqulwa. Ngamanye amazwi phuma ukuthi uNkulunkulu awenze umsebenzi kuwena. Ngoba inhloso yakho uNkulunkulu sasho ukuthi uma ekusindisa, ukusindisela ukuze mhlawumbe ngakubeka ngalendlela ukuze ufanele izwi. Niyakuzwa ngushoyo. Ukusindisela ukuba ufanele izwi. Umhlaba, abalomhlaba bangekuthande. Kodwa uNkulunkulu uma esebenza impilo yakho uyisebenzela ukuthi ufanele izwi. Ukuthi ngamzukwane sefika ezothatha bakhe na uhambe ube kanye naye ezulwini. Ukudlula nje siyasayikhuluma le ndaba ukuthi uJesu angasabuye noma yinini ezothatha ibandla lakhe. Ayakazubuya ngoSeptember. Akekho mazi ukuthi uyobuya nini. Akazubuya kule nyanga, akazubuya nakwezayo, akazubuya nakulo nyaka, kodwa futhi angabuya namhlanje. You never know.
uthe lolo suku alwaziwa umuntu, lwaziwa uNkulunkulu kuphela. Washo njalo uJesu. Wathi naye uJesu esela emhlabeni wathi akalwazi. Wathi waziwa uyise kuphela. So kodwa ngamzwana esefika ethatha bakhe abaguquliwe. Mhlawumbe nayo indaba ithi uma elanda bakhe bazoguqulwa. Ngamanye amazwi bafinyelela kwi-perfection yale nkazimulo uNkulunkulu abenzele yona. Ngamanye uNkulunkulu kusindisela ukuthi uye ngokuqhubeka uze ufike enkazimulweni. Is that clear? Ukusindisela ukuthi uqhubeke uze ufike enkazimulweni, ukhazimuliswe kanye neNkosi uJesu. Manje na ke kunendawo la kuqalwa khona ukuze ukuba uqhubeke naloku sebenza kweNkosi uJesu kuwena. Ake siye lapha yana ke kule yancwadi esifundile abaseRoma 5 verse 1 elithi kuluma ngokuthi njengalokho silungisiwe ngokukholwa nokuthula uNkulunkulu. Ake ngizame ukuyilungisa ke lento kancane. Lithi esingesini, we have peace with God. We have peace with God. Sinokuthula noNkulunkulu. That's the correct translation. Sinokuthula noNkulunkulu. We are at peace with God. Why athi sinokuthula noNkulunkulu? Ingoba kade sixabene noNkulunkulu. Bekungekho ukuthula phakathi kwami noNkulunkulu. Kwakungekho ukuthula phakathi kwami noNkulunkulu. Ngangiseyinsizo. Ngangimncane kuwe. How old are you? Ngimncane kakhulu kunawe. How old are you? Ngibaphezudana kwakho. Ngangenakho ukuthula noNkulunkulu. Kangoba uma kukhulunywa ngaye ngangafuni into ethinta uNkulunkulu. Ekhuluma ngoNkulunkulu bangicefezela ke manje. Bakhuluma ngeBhayibheli. Ngoba we were enemies. Sasizitha mina noNkulunkulu. Hayi ukuthi uNkulunkulu oyisitha kimi. Nansi ke ngazange ngangayazi ukuthi uNkulunkulu akasona isitha, yimina engisitha kuye. Ngisitha ngani ngengikwenzayo ngempilo yami. Impilo yami iwubutha kuNkulunkulu. Wathi mzukwane ukhanya ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. uNkulunkulu ufuna ngize kuye. uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe uJesu ukuthi ife siphambanweni ngenxa yezono zami. Uma ngiza kuzo ngamukela. Amukele mina. Angenza umntwana wakhe. Mina ngathi uma sengizwa leyo ndaba ngathi hayi Nkosi. Hayi Nkosi ngiza kuwe. Ngiyamamukela uJesu manje abe inkosi nomsindisi wami. Hey, peace. Baba khona ukuthula phakathi kwami noNkulunkulu. Hayi ake ngimxoxele. Uma kwenzeka many years ago. Ngikhumbula njengoba ngisasixabene noNkulunkulu. Kwafika umfowethu ephethe imagazine eyayithi Our Africa. Ayisekho leyo magazine. It was a Christian magazine. Our Africa. Ngikuthanda lo ukuthi Africa yethu. Ngathi mangifunda ngathola khona istory. Ama stories
Ngiyawathanda ama-stories, ngangithanda ama-stories ukuthi wafunda ama-stories la kumagazini. Le story ngisilandele siza kamnandi ekugcineni sekukhulunywa ngoJesu. Bathi nayo indaba bo mlahla lapha yani. Kathi yini kanti kanti iphepha lokukholwa leli akhohlwa yini. Sengihlangene nenkosi uJesu ngoba ngangivele ngikuthanda ukufunda omagazini, mhlawumbe khona omagazini la ngikhona. Ngathi ngizofundani ngoba ngabathathu amagazini ekade bekhona ngoba into engibathengela yona kwakungeyona into enhle. Ngathi ngizobathatha ngibashisa, angeke ngiphinde ngibathengela amagazini, bafaka ngabashisa bonke. Shisa bonke laba amagazini ngathi pho ngoba ngiyakuthanda ukufunda ngizofundani. Abasacabange ngathi kukhona lela phepha engalithola. Le amagazini angayithola kuthiwe Our Africa. Ngizoke ngiyoyifuna ngayicinga ngagijima itheku lonke ngama ngibuza ukuthi likhona iphepha elidayiswayo lepha Our Africa. Abanye badlale ngami ngisalifuna kodwa ekugcineni ngithola. Ngani ngoba likhuluma ngoJesu, likhuluma ngoNkulunkulu lo kade ngixabene naye sekumngani wami. iBhayibheli laba umngani wami. Angenayo nemali yokulithenga. Alinde kophela inyanga. Konede kuphela inyanga into yokuqala ngiyothenga iBhayibheli. Ukuthula noNkulunkulu. Ila iqala khona indaba. Ukuthi kube khona ukuthula phakathi kwakho noNkulunkulu. Kutholakala kanjani? Ngokuza kuJesu. Uma ufika kuJesu uthola ukuthula. Hey. Ixabene nangaphakathi. Kukhona nje ngathi ngixabene kwamina ngedwa. Ukumbona umuntu ehamba yedwa hamba umze nqapha. Unqaphela abantu ukuhamba yedwa nje. Kuxatshenwe la ngaphakathi. Kuxatshenwe. Kodwa uJesu uma esefikile kuyena iphela ingxabano. Ngazi mina abantu ongakazi usibone ismile kubona. Bakhona abantu abanjalo ungazi ukuthi usmile nini. Othi noma uthi uyamdlalisa avela asuqeda. Uthi hayi bengidlala. Uthi udlala ungidlalisa ungazela. Umshayiswe kuba. Akanakho ukuthula. Uthola isimanga lo muntu onjalo. Uthi yabona. Hayibo ubani manje lo sesmile kanje? Something has happened. Something has happened. Ngicabanga enye indoda. Othi mayibona umzalwane manje. Uma uyibona ngisho uyibuka awuyithembi kahle ngoba hayi ungathi hayi lo phuma silwe. Uthi wabanje inkunzi bathatha imoto yakhe. Uthi bathi bembambe inkunzi bathatha imoto. Uthi wathi ngizobathola one by one bambaboni. Ngizobabulala one by one. Lafika ivangeli engekabatholi. Kade tusazobathola one by one. Lafika ivangeli. Hey, ivangeli lenzisimanga. Ngabaxolele. Kwaphela. Namhlanje ungambuka wena umesaba uthi lo muntu lo uyothi umusondela kuyena unesmile esimnandi ngendlela emangalisayo. Umuntu umusondela kuyena he has such a beautiful smile. Hayibo. Kwenzekani kulo muntu? Peace with God. Kunokuthula phakathi kwakhe noNkulunkulu. Ngokuba uma umuntu exabene noNkulunkulu, uxabene nomuntu orongo. Uxabene nomuntu okuthandayo.
once wakheka lokho kuthula noNkulunkulu hawu uhamba unalokho nje uthi hayi nginokuthula nenkosi yami. Manje ke uSathane umsebenzi wakhe uyafuna ukukwenza ukudawuthe lokho ukuthi ungithethelele ngempela uNkulunkulu kuko konke lokho engakwenza. He has forgiven you. Uthethelelwe izono zakho. Amen. Hallelujah. So we have peace with God. KwabaseRoma khona kuyo le ncwadi yabaseRoma 8 verse 1. Uthi lapho kwabaseRoma 8 verse 1, hello verse ufuna ulazi nje ngekhanda. Akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Bazolahlwa abantu abangamazi uNkulunkulu. Kodwa akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Akukuthokozisi lokho. Akusekho ukulahlwa. There is no condemnation. There is no judgment. Ngeke usahlulelwa. Ngeke usalahlwa icala alisekho. Ngenxa yalokho ke uthi lapha yana khona waseRoma 5 verse 2. Verse 2 uthini ngakho sinjani ke? Yes. Yes. Siyathokoza ukwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Ngani? Sisindiselwe ukuba siyokhazinyuliswa. Sithole inkazimulo kaNkulunkulu. Singafana nabanye abantu masihamba la dawo. Usifana nabanye abantu. Kodwa kuyangimangaza mina. Kwesinye isikhathi hayibo khona selapha emhlabeni. Abekho abantu abake bakubuza ukuthi ukholwaphi wena? Ungazange usho lutho. Awukahlangana nomuntu osho njalo? Ukahlangana nosho njalo? Yebo. Yini? Ubona something different. Khona into ekhona esenzekile kuwe. Engeke yenzeke kumuntu ongakhona. Amen. Hallelujah. Yes. Le nkazimulo kanti iqala sisela. Kodwa asikafiki enkazimulweni ephelele. Galelo langa la isibuya inkosi. Sizofika enkazimulweni ephelele. Okay. Ngokuba ilona themba lethu lelo eliphilayo. Okay. Ake sifunde futhi lapha yana ku1 Peter 3. 1 Peter 1:3 verse 3 no kuze kuyofika verse 5. Sibone le nto le. La qala khona yonke into. First Peter 1 verses 3 to 5.
hey yawathanda ke lawo madoda ukuthi sibe nefa elingabonile eniligcinelwe ezulwini njengamanje kunemali esiyihlanganisile la ebandleni ukuba siqonde ukwakha seyithe ukubonakala impela kule mali sethenjiswe umuntu othizeni la wathi uzosakhela sase simnikeza ideposit enkulu uma sekufanele akhe useshona ezintangeni asamtholi manje kungenzeka sigcine leyo mali singayithola ngagcina ingqwambile and imali enkulu imali enkulu kithina-ke inkulu kwabanye ngacabanga ukuthi ayinkulu kangako kanje ukhuluma indaba ka-200,000 basho njalo abanye kodwa inkulu leya mali kithina ukulahlelwa u-200,000 lozalwane 223,000 kodwa incane kukhona abalahlekelwa naye ngaphezulu kwalokho kade bezethembisa banefa abalibekile athe ethu yakhona ethi uyolibheka khona umfowethu othi wayenomuzi eGoli wawudayisa wayesethatha imali uyifaka ebhenki wasazi ukuthi unemali seya-retire unemali isigaxa ayibekile ebhenki wathi ethi uyibheka ayisekho yonke wayifuna kuze kube manje wagcine egive uphile yonke indlu yonke yantshontsho niyakuzwa lokho yila emhlabeni ke lapho kunjalo ifa lasemhlabeni alikho forget it ungasho ukuthi ukhona ozibekele kona okwesikhashana noma kungabanga noma usekhona kungenzeka kuhambe kona ube uphila abanye bamelwa izinhliziyo okay uma kuwile uwe inkampani le kusuke kubekwe kuyimali ngoba kukhona inkampani bake bathi kubekwe imali nama-pensioners abeke imali lapho akhona ama-pensioners ake akwenza lokho afake imali ezinkampanini bathi izozala kakhulu yazala kakhulu iy'nsuku iy'nyanga ezimbalwa emveni kwalokho yalahleka leyo nkampani bashona yonke imali yabo ezinye izalukazi namaxhegu zamelwa iy'nhliziyo zafa ngoba kuhamba ukuphila kwazo konke kodwa manje nalapha kuthiwa nibe nefa elinjani uma usenkosini unani unefa elinjani elinjani elingapheliyo elingabuniyo nenjani elingenaso sihla likuphi ligcinwe ezulwini ligcinwe ezulwini akungenisela lapho ayikho nkohliso futhi lapho ukuthi uzothi ufike ukuthi hawu kanti lento engangiyithenjiswa iphi cha it's a sure case ukuthi unefa noma ngilize lawothulene yindla enkosile imfuyo yesezulwini igcinwe ivela noma ngilize la othuleni kodwa uyoyami gciniwe thinefa
eligcinile. Okay, bese kuthiwani futhi? Ligcinelwe ba? Ligcinelwe nina elinjani? Elilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukunikeza ifa, leli ifa futhi ngeke liye ndawo, ligciniwe ngeke liphele. Futhi nawe unjani? Ugciniwe, ulondoloziwe ngamandla kaNkulunkulu. Niyayizwa le ndaba zalo? Ulondolozwe ngamandla kaNkulunkulu. You get that? Nothing can remove you from Christ. Nothing. Uyezwa lokumuntu. Absolute nothing engakususa uKristu. Nothing. Okay. Manjena ke ukuze le transformation yenzeke lokuguqulwa ngoba uNkulunkulu kufuneka uguqule uye ngokuya nokufana nenkosi yethu Jesu. Awuhlali nje uthi hey hayi inkosi uJesu uNkulunkulu awuzongiguqula ngenje ngokufana ngokuya ngokufana nenkosi uJesu uzongiguqula ngoba ngazinikele enkosini uJesu uzongiguqula ngokuya nje ngokufana nenkosi uJesu uzongiguqula yoma kudingeka i-cooperation yakho njengoba ethi be transformed ngamanye amazwi vuma uNkulunkulu akuguqule uye ngokufana nenkosi uJesu. Lisho njalo lelizwi. Ukusindiswa akusikho nje ukuyeka izono kuphela. Kuthi hey kwakungesidaka usibani bani. Hey usabiye kutshwa. Hey kwakungesela usibani bani. Hey kodwa manje wethembeke ngendlela akaselona isela angisho njalo. Hey amanga kusibani bani. Hey kodwa manje asena manga. It's not just yes kunjalo ngempela kodwa kugcini lapho. Kusho ukuthi manje na usunjani. Kufanele kwenzeke okuthile phela ukhomza ukuthi uyasebenza uNkulunkulu empilweni yalo. Uyabonakala ukuthi usebenza inkosi uJesu kuyena. Kunjalo kuwena. Kunjalo kuwena. Uyabonakala ukuthi impela emihlanga mihle kungenunaka kusibani bani. Wayengabulala manje. Kodwa manje inkosi yomuntu. Uthandwa na. Kunjalo kuwena. Bazalwane, kunjalo kuwena na. Empela. Liyafika la. Liyafika la. Oh yes. Umahluko uba yini ke manje manje? Sewusenkosini uJesu. Uba yini umahluko ke? Selufikile. Uba yini ukwehluka manje uthi hayi akuseyena usenkosini. Kwehluka ngani? Nanti nje lukhona. Yes, moya ingcwele yakuphuza. Kukhona okushoyo ngaphakathi kwakho. Akuyona indlela le. Uma seliphumile izwi elibi. Kwenze njani? Uyalungisa. Kwaleso mbanga amajazi wenze nje umuntu. Uthe awunga. Ubuye uthi awungiyaxolisa. Akumina.
umntwana kaNkulunkulu akuyona indlela le efanele ngenzeka kusho ukuthi ke wenze njani iyaguqula nansi into engifuna ukutshela yona ke mzali wami lento ebikwehlula uNkulunkulu uyakunikeza ukuthi uhlangabezane nawe ngakhe ukuze awenze lo msebenzi wokuguqula uma umuntu onolaka osheshe ukufika uzokwenza ukuthi uhlangane nezedelelo ube sofunakho ledelelo madoda uthi uyangazi ngenkathi phansi konje ubani umntwana kaNkulunkulu ubani lo wenza lo msebenzi oguqulayo uNkulunkulu uyawenza umsebenzi ukuthi no akusayona yakho indlela le yes kwesinye isikhathi uphunyuka ngempela uzawenza kodwa mase konakele hamba uye khona oh ngikonile mntana ba ungasho bakhona abanye uNkulunkulu ehluleka ukuguqula ngenxa ukuthi awuvumi kunobuvume uthi wena futhi lo wenze ngathi ngathukuthela uyaxolisa umsho njalo manje ubeke iblame kulo moya hayi akwenzanga wathukuthela wena uthukuthela yena ukwenzile okwakhe kodwa akwenzanga wena ukuthi wenze lento yenzile kuye so kubizwa ukuthi hamba uye kuye ungasho nokuthi hayi wena ungiqalile kodwa ungaphinde cha manje uhambe kuyoxolisa ingoneni I'm so sorry noma ngaqala phansi kathi ngiyaxolisa impela ngiyaxolisa ngoba uvumela uNkulunkulu ukuthi akawenze lo msebenzi wokuguqula ufane noJesu ube isimo sendodana yakhe uJesu Kristu okay uthi ke lapha yana kuverse 2 kwabaseRoma 12 ake sibuyele lapha ba indaba yethu la ukhulu bayo ikhona lapha kwabaseRoma 12 verse 2 kodwa ngiguqule isimo nokwenziwa impela imono yenu ukuze nibe nokukholisa ukuze kube nibe nokuhlolisisa okudala kaNkulunkulu okuthandekayo nokupheleleyo. Uyabona-ke kuthiwa-ke lapho nenze njani ningalingisi lelizwe nafanelizwe kodwa niguqulwa ngokwenziwa kona yini efanele yenziwe ibe njani ibe ntsha renewed mind. uNkulunkulu ufuna ube ne-renewed mind, umqondo wakho ube musha. What makes your mind renewed? What renews your mind? Ake ngisize lapho-ke manje. What renews your mind? Niyazi ukuthi kukhona into ebuliwa nayo kakhulu kulo mhlaba esiphila kuwo. Kukhona a battle ekhona for your mind. For your mind. Izinto eziningi ozibona uyazibona ukuthi uzingelwa ingqondo yami. Niyakubona lokho? Ngikhumbula lapha yana kukhona omunye wayekhuluma neYuda. Uveza isithombe wayenza ubeke isitsha la esimbozini. Umbozi isitsha lapha yana. Ukhuluma
ngendaba yokuziphatha kwabasha ngokocansi. Uthi phansi kwalesa sitsha kukhona isithombe sesitho somzimba esiphethe indaba zocansi. Uthi nasiya la phansi kwale sitsha, uma esephakamisa isitsha ngathi uzovezana lo muntu lo. Uma phakamisa isitsha uveza isithombe sengqondo, ukuthi yonke into ilapha engqondweni, konke kulapha engqondweni. Izwe lifuna umqondo wakho, lifuna ingqondo yakho. It's after your mind, ukuthi cabanga ngani, akube yini ebusa ingqondo yakho. Izithombe ezivela laphayana ku-TV kuzingelwa your mind. It's your mind thereafter. There's a battle for your mind. Even ngembone uma ku-advertiswa utshwala, hey, vela abantu abahle, eyibone nje ukuthi hey, kanti kuyinto enje kanje ukuba umuntu ophuza utshwala, vela abantu abahle. Ake kuthiwe kukhonjiswa kusisa utshwala, kuvela kanjani osisi laba? Nendlela futhi obenziwe ngayo, uyabona nezithako zakhona, ubone nje ukuthi hey bo, lento efakwa lapha ngathi into emnandi nje. What are they get? Yini lebayizingelayo? Uzingela ingqondo, especially abasha. Yiko ugwayi swavalwa nje. Hey, usibonga Nkosazana la, Nkosazana Dlamini Zulu. Wathi no more indaba yokuthi ugwayi kwi-TV. Yes, valiyani bayibhala. Ngoba kwakukhohliswa abasha abantu lapho, ukhohliswa kakhulu abasha. Kokhona kwakuthiwa life, i-cigarette, life cigarette, kuze kubhalwe ukuthi this is life. Bese kubonakala umuntu ethatha ugwayi ufake emlonyeni. This is life. Umuntu omusha omncane obukele lento ubheke ukuthi hey, I'm looking forward to having that life. Kangangoba nebhola kwakuthi la ebholeni lali kwakukhona i-sponsorship ekwakuthiwa i-life cup. Leyo yayisponsorishwa ugwayi ukuthi kwazele nje ukuthi hey, this is life, this is life. Bafaka, yabona umqondo uyafunwa yizwe, bathumba umqondo. So ke, how are you going to renew your mind? Uzawurenewa ngokuwondla ngani? Yes, dili kaNkulunkulu. Make the Bible your friend. Yenza iBhayibheli ibe umngani wakho. Lifunde, litadishe, study it. Hayi uthi ufunde nje, akuyona novel. Akuyona novel. Akuyona futhi, akuyona magazine futhi. Akuyona newspaper, akuyona ilanga. Akuyona isolezwe. This is the word of God. Liyaphila. Linamandla. Liphilile, liyakwazi ukuguqula ingqondo yakho. Ucabanga kwakho kube based ezwini. Ngoba uma liphila kuwe, ngisho nomhlangabezana nezimo ezinjani, ufika lapho konje uma kunjena lithini izwi likaNkulunkulu. Uma kungekho elifikayo
hayi thatha iselfoni yakho uthinta umzalwane hayi bo ngibhekene nesimo esinje kambe esimene esinje uthini uNkulunkulu ngaso uthini uNkulunkulu kulesimo make the word of God your weapon ezolwa nawo konke lokuhlasela komubi elwa nengqondo yakho efuna ingqondo yakho icabanga izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu uDavida washo noma uyena uDavida akushiwo lelo hubo sesitele kaDavida kodwa akukho la kusho khona indlela kaDavida 119 kuthini verse 11 Ake siqale verse 9 yabona lapha kuthiwa khona insizwa akushiwo insizwa kuphela kusho omusha how can a young person keep his way pure ungayihlanza kanjani indlela ungayenza kanjani indlela yakhe ihlanzekile ngokuba uqaphele okwezwi likaNkulunkulu bese kuthi-ke uverse 11 athi enhliziyweni yami yalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe ulonda kanjani izwi lenkosi lifunde litadishe study it unama-hour mangaka study umsekhaya 2 to 3 hours okay unama-hour mangaka ukuphumula kawabali maningi kakhulu sebenzisa-ke leyo ma-hour ukuphumula ukuthi ake futhi ngizinike ithuba lokuba yofundiswa kaNkulunkulu it's refreshing likurefresha noma kade ufunda noma kade sekugcwele la kade utadisha if you read God's word it refreshes you ukuthi wathi ixoso lasho kamnandi izwi lenkosi ake ngibuzele manje lokukhuluma mina ngeke hayi angiqonde kuniphoxa please ningaphatheki kahle uma ngibuza ngamunye hayi nonke ngeke ngiyashuphela sekube sekushumayela mina makunjani mangaka amavesi waziyo ngekhanda webo umusi hey sacaba mangakwazi onganisho nje ekhanda ebile 3 or 4 but I'm working on knowing like 8 or 9 because I've got homework and it's each day that I'm trying to go.
Lana nofunde Sunday school anisawakhumbuli ngoba nani memorize Sunday school. Phindela kuwona. Mangakwazi. Lord. Tambe? Okay. Afikile ku-10. Afikile ku-10. Hayi bazalwane. Have you started? Kodwa khona wazi. Okay. Yilapho ngizombuza ukuthi awasho. Afikile ku-10. Kodwa khona wazi. Okay. Sengizobuza nabantu abadalayo. Kale muva. Yes. Ngoba bazosinda laba semuva. Ngizokwenza ngiyadeka. Angazi mangani kodwa mase ngiprepare kahle ngakutshela kodwa Afikile ku-10. Afikile ku-10. angeke ngisawafikile. Maureen bangaki? Lilodwa. Awukuzame kuyofunda amabili nje kuphela kuleli sonto. Wenezele kuwo. Kulona. Ngibuze abantu bakwansinda. Uthangi buze umnomzana. Akhona lo. Hayi akhona that's for sure. Akhona. Mhlawumbe ethi ngiyawazi kodwa angikwazi ukubeka exactly njengoba linjalo. Ngoba kade washo khona manje ukade ulapha phambili. Akhona okwaziyo. Ake ngibuze umfundisi. Awusitshele umfundisi. Akhona tata. Engakusho ukuthi ngenzeka futhi chapter okungayazi lonke. Khona la Ngoba esifundweni baye basi-challenge ukuthi fundi chapter yonke. Kodwa ayekubeki kahle kahle. So ngakhona ukuthi ngiwasho onke ngobenjalo. Okunika isithombe ukuthi ngakhona ukwenza onke amavesi nje echapter yonke uma uyinika isikhathi. Yebo sisikali khamba uhambo ukhohlwe uma uthuka nempilo izondawo ezincane usuyazi ukuthi akhuluma ngani lo ndawo. Okay. Ake sizame ukuwafunda bazalwane. Ulazi exactly njengoba linjalo. Angikholwa ukuthi ukhona ongamazi uJohn 3:16. Njengoba bekhona abathi hayi abanawo abawaziyo. Akekho ongamazi uJohn 3:16. Hayi. So akungagcini kuyena-ke. Ake siwafunde nje. Ufunde isahluko seBhayibheli. Ufunde uma khona okubonayo ngizofunda leli verse. Ngizomemorize leli verse. Kwesinye isikhathi lokho kuyakusiza uma usukhohliwe ukuthi hamba indaba ethi itholakalapi. Uzosizwa ukuthi kukhona iverse olimemorize elikuleso sahluko. Uyothi ngoba ukukhumbula ukuthi ileli verse elithi uNkulunkulu kayithumanga indodana yakhe ukuba izwe lahlulelwe, akayithumanga indodana yakhe ezweni ukuba izwe lahlulelwe ngayo, kepha ukuba izwe lisindiswe ngayo. Kemba ngoba lilapha yana kuJohane 3:36. Le ndaba ebengifuna ile lapha kuJohane 3:3. Lokho libe manje ingqondo yakho ibuswa yizwi likaNkulunkulu.
Siyehluleka bazalwane kwesinye isikhathi ngenxa yokuthi ngikhohlwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngize ngikhunjuzwe umuntu ongakhona. Athi wena mzalwane. Bese okay. Ngikhohlwe ukuthi uNkulunkulu uthini makunje uthe angenze njani makunje. uJehova uzakunilwela nothula nini. Ubona ongalazi lelo verse likuphi? Exodus. Nemshayela izandla. Yes. Wayesho kobani kwenze njani? Wayesho kobani kwenze njani? Nalokho ukufunda futhi fanele kwakukhulunywa nobani la kwakwenze njani. So lithini kimina? Lingangisiza kanjani izwi lelizwi elisho uNkulunkulu? Wayesho kubantu bakwa-Israyeli bebhekene nempi yabaseGibhithe. Wathi uJehova uzakunilwela nothula nini. Kusho ukuthi wayesho ukuthi Mose nabantu bakwa-Israyeli bonke. Kusho ukuthi nami uma ngibhekene nezimo ezilwa nami uJehova uzakunilwela ngothula mina. Angasihluphi kangako yilo ngikhathazeka ngokubhekana nezimo. Oh yes, no, akusile izwi likaNkulunkulu akusile lokulwa. Akusile lokulwa, elokusiza wena. Elokusiza wena. Okay. Ngakho-ke uNkulunkulu uyasebenza. Uye wenza umsebenzi wokuguqula. Ake sifunde lapha noba seFilipi 2:13. Ngokuba uNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. Uma izwi likaNkulunkulu kuyilona elikubusayo, uNkulunkulu osebenza kuwe njengokwenza ngokwentando yakhe. Uyo osebenza kuwe ngenxa yokuthi izwi lakhe ilona olifundayo, ilona elikubusayo, ubuswa izwi likaNkulunkulu, awubuswa umqondo wakho. Okufika emqondweni wakho uma kuphambana nezwi likaNkulunkulu ukuchitha ngokusheshsha. Okulethwa abantu bekuletha kuwena ukuthi kube yikona obuswa yikho. Uma ubuswa izwi likaNkulunkulu ukuchitha ngokusheshsha. Ukuchitha ngani? Ngezwi lenkosi. uSathane uma efika kuJesu emlinga lapha yana ehlane. Wenze njani uJesu? Wathi uma uSathane uma uyindodana kaNkulunkulu akazange aphikisana noSathane athi uthi uma ngiyindodana kaNkulunkulu awubona ukuthi ngiyona. Azange akusho konke lokho. Wathi kulotshiwe. Kulotshiwe Sathane ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaJehova kaNkulunkulu. Okay. Futhi uma ethi akuziphonse la ethempeleni, awuziphonse lapha phansi uma uyindodana kaNkulunkulu ngoba kulotshiwe. Sesebenzisa lona izwi ke manje. Uyazi ukuthi uSathane uyalazi izwi likaNkulunkulu, angalitwista ukuze akulimaze ngalo. Wenze njalo kuJesu. Wathi uma egibela, wathi akagibele phezulu endlini ephakeme bese ziphonse phansi ngokuba kulotshiwe ukuthi ngeke avume ukuthi ithambo lakho liphuke ngokuba izingelosi ziyakuhaqa into enjalo. Angilikhumbuli kahle ukuthi lithini kodwa washo njalo
esho ivesi usathane uyalimemorize yena izwi likaNkulunkulu singalimemorize thina. Wathini uJesu? Wathi kulotshiwe Sathane ukuthi umuntu ukuthi ungamlingi uNkulunkulu wakho. Niyazi ukuthi ukhona umfundisi othile, mhlawumbe ngeke nayibona leyo nto, ngiyazwela kaningi, owathi lapha kuMark kubhalwe ukuthi niyakubamba izinyoka zingalumi. Ngeke nayibona leyo ndaba, lo mfundisi othatha inyoka, wayengena nenyoka esontweni, afika asho athi noma ngangiluma ngeke ngilume mina inyoka, ngoba izwi likaNkulunkulu lithi ngeke inyoka ikulume. Akhohlwe manje lokho, lelo verse wayelinikwa uSathane, wayengalinikwa uNkulunkulu. KwakuuSathane okhotha lelo verse kuyena, ngoba manje akasho uNkulunkulu ukuthi anobamba inyoka niyogabisa ngazo ukuthi noma ngangiluma ngeke mina ngife. Wakwenza komunye wafa, akafanga ngaleso sikhathi, ngoba wakwenza enkonzweni. Bathi bayeza abazalwane bazomsiza, bathi uNkulunkulu uzomsiza. Kwathiwa kulandwa i-ambulance izomthatha bo, wathi ningakwenzi. Yathi fika, wayesefika. Nansi indaba, umkakhe ney'ngane zakhe, yokwenza umkakhe abe umfelokazi. Umkakhe waba umfelokazi, iy'ngane zayintandane. Hayi, umkhisi wangitshela ukuthi, wasitshela la ukuthi umuntu intandane umuntu ekushone uyise kuphela, oyedwa umzali uyintandane lo. Okay, uma beshone bobabili-ke akuyona intandane, usuyikeda. Washiya intandane-ke loyo, washiya intandane. Okay, hayi-ke bazalwane, uma izwi likaNkulunkulu lisebenza kuwena, likusebenze, liyakuguqula wenzeke into emangalisayo. Kukhona indaba ngeke ngayixoxa le ndaba ngoba yangihlaba umxhwele, yamantombazane asindiswe no-17 years kulamazwe e-Iran. I-Iran izwe lamaSulumane, kufunwa nje indaba kaJesu. Lamantombazane ayino-17 years asindiswa ey'ndaweni ezihlukene. Athi esesindisiwe lamantombazane afakaza ngoJesu, afakaza ngoJesu. Athi esuka athatha ahambe inikeza abantu amabhayibheli, ama-New Testament, abantu behambe inikeza abantu ama-New Testament 20,000. Ngani? Usebenzani kuwona? Izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu usebenza kuwo ngezwi likaNkulunkulu. From being Muslims, baba amaKristu a-active, ahambisa ivangeli, aboshwa lamantombazane. Ejele akafikanga hlala kahle. 3 days and 3 nights esejele enganiwa nokudla. Amantombazane angasenawo 17, ayisekhulakhulile, kodwa selokhu asindiswe no-17 years, alimele ivangeli. 3 days and 3 nights akadli, kodwa qhubeka afakazi. Kwasindiswa abanye la nemigulukudu eyikhona lapha ejele, yasindiswa ngenxa yobufakazi balamantombazane, ngoba afakaza khona lapha
abanandaba nokuthi bavalelwe babone banikezwe ithuba ukuthi bazofakaza ngoJesu. Bathe besuka abaphathi bejele bathi, hey, nina la senigcwalisele igama likaJesu, sekukhona abantu abakhuluma ngoJesu la, leli izwe lamaSulumane lela, asifuni ukukhulunywa ngoJesu. Uyazi ukuthi athi la mantombazane athi indaba, you are to blame, ngoba nisifake ejele la kunabantu abadinga uJesu, afike sabatshela ngoJesu basindiswe. Bathi phumani, bakhishwa. Yebo, vuma izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu eyisebenza impilo yakho, uvuma isebenze futhi akusebenzise, kokwenzeka isimangaliso. Ekugcineni naseyimene ezinjani wohlala esana nazo. Asibuyele kulela vesi esiqale ngalo. Lawa mavesi yamangala uma engekho waziyo lawa mavesi ngekhanda. Izaga 3 verse 5 and 6 akufunde lawo, awufuna memorize ke lawo, kwa memorize ekhaya. Themba kuJehova ngayo ngenhliziyo, ungenciki ngokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhono yakho. Yes, trust in the Lord with all your heart and lean not. Hey, mina ngilazi ngo-King James. Asifuna ukuthi ngamemorize ngo-King James. Lapho kuthiwa, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he will direct thy paths. He will direct your paths. uNkulunkulu uyayiqondisa izindlela zakho. Uhamba ngezindlela oziqondiswe uNkulunkulu. Uma wethembeke yena, uma uphila ngendlela ethokozisa yena, uma uvuma akusebenze, asebenze ukuguqula akuyise lapho uthanda ukuya khona, lapho ethanda yena ukuthi uye khona, aphikisane nawe lapho uthi ufuna ukuya khona. Ngoba kuke kube khona isimo othi mina ngifuna ukwenza lokhu nalokhu nalokhu, uNkulunkulu athi no, uthi hawu yavaleka indlela. Hayi uma ivaleka, mbonga uNkulunkulu, thank you Lord, ngoba uma ivaleka yazi ukuthi ukuvulela enye ekuyona eyakhe, le uyithatha akuyona yakhe. Lokho kwenzeka ngisho nasemsebenzini. Usho ukuthi awami-ke lo msebenzi, noma kanjani ngizowuthola. Uthi uyafika hawo ungawutholi umsebenzi. Uma ungawutholi umsebenzi, thank you Lord, thank you, thank you. Kusho ukuthi akuwona wami lo, owami usangibekele wona. So themba yena izindleleni zakho zonke uzakuqondisa yena. Ube sathe uthatha le ubone vala, uma ivala musukhala. Oh, uma ivula akekho ezovala. Nasesikhathini ezinzima nethemba uJehova, ngokuba ukhona uyasivumela lezo sikhathi ukuthi akuguqule uye ngokuya ufana nesimo sendodana yakho. Ake nilisho lo chorus elithi uJehova evula iminyango, amelivala futhi. uJehova evula iminyango, uJehova evula iminyango,
njalo. Noma-ke uma uJehova evula umnyango kade ungaphandle, uma esevula ethi ngena, akekho ongavala uma wena uvula. Uma esevulile ethi ngena, uma ethi ngena, ngena, akekho ongakuvala, akekho ongakuvimba. Uthi uJesu ozayo kimi ngeke ngamlahlela ngaphandle. Uma ekhona othi nami ngiyathanda ukuthi ngiqale ngingene kule mpilo yokuhamba noJehova ophilayo. Uma ekhona onjalo, umnika lo thuba. Ungasho ukuthi kukhulunyiwe, anginikwanga mina ithuba. Ngithanga unike lelo thuba. Uma uthi nami ngiyathanda uzinikele enkosini uJesu, ngiyathanda nami ukuyiqala le mpilo enje ukuthi kanti uJesu uyasindisa, kanti uJesu uyamthethelela umuntu amenze isidalwa esisha. Ukhona osho njalo. Uma ekhona usuke umume ngey'nyanga. Uma uthanda uzinikele enkosini, usuke umume ngey'nyanga. Uma uthi le mpilo le ngiyayithanda ukuthi nami ngiyibone qala yenzeke kuyami impilo. Ukhona njalo. Okay. Hayi-ke. Uma engekho yedwa makasikhulekele.